Emakhosini singabahlambululi abahloli sisebenza ngemvelo. Lemvelo aniyisebenzisi. Oh, the power of water ngiyengayikhuluma ku part 1. Now, asikhulume ngepower of water ukuthi wena ingakuboosta kanjani the water element while you are praying. Angithi awuzwakali. Ukuya emanzini kunzima, mhlambi imali ezifuna ukuthi uye emanzini. Amanzi siphila ngawo, sigeza ngawo, sipheka ngawo, senzani. The power of water. Mhlambe ushoda ngayo understand that the element of water ukuthi is so powerful kangakanani. Kubuye futhi nenhlabathi esigandayo. Ingakho ngithi ake niyozifundisa ukuhlonipha imvelo. Ngoba imvelo iweakness yonke into endayikhohlwa. What you give the world, it will come back like 7 times go. So are you giving good things now? Then they will come 7 times back to you. Are you giving into ezimbi now umhlaba? It will give you back 7 times badly, so we understand. So now into ekhona ama elements la wasebenzisa kanjani. Ikhandlela nginitshelile ulisebenzisa kanjani. That is the fire element. Khona lokho ukuthi siyabasa sikhuluma ngabempi. Yabona mawungaze ingakho mawuphupha uthi ngiphuphe kushekhaya uwazi ukuthi ulaka labadala lifikile akekho ozolibamba ke. Once ungaba uyabona nevutha once ungathunyelwa yona yangena ngempela uwazi ukuthi uthengiswe yini i-fire element. So ngizo demonstrate ngani nge-water element. Now ngoba nithanda ukuthakathwa nina yazi esiphe abantu abafuna ukuqala babheke ukuthi ngithakatheka. Why ngithakatheka? Why ngiyi victim yabathakathi? Abafuna ukuyibheka le nto le. Bafuna ukuthi nje njalo ba blame abathakathi. Bangeniswa yini? Bapha bakini ngaleso sikhathi? Yinto engiwarisha ebantwini ukuthi you are quick ukuzibuyiselela kubathakathi ningazi ukuthi bangeniswa yini ngoba kwamele makube ibhatla unayo abotsotsi njalo bayangena. Obviously you need to ufake ibhatla, right? Asiyenze ibe general lento. Uma ngabe awuna gate abotsotsi bahlezi bangenela ngithi you must improve ngegate angithi. And then uma kuzingenela eminyango kwamele kuzameke kufuneka ini ibhatla. Uyazama ukuthi ubarricade angithi ngoba bakhona ukuzingenela is. So nina nizibuza ukuthi yini lengenisa abathakathi kulani ishayeka khona. Now before sengiconfuse ngiyacabanga ukuthi mangizobamba inhlabathi ngizongcola izandla. Okay, asiqale nge earth element. Umhlabathi uphethe yonke into, iphethe ilwani, iphethe abantu, iphethe yonke into ephezukwayo. The power yenhlabathi umuthi omkhulu ondlulisa lo muthi lo abathi intelezi abo yonke umuthi osebenziswa umelaphi wendabuko wenzani ukhulelaphi? Ukhulela phansi kwenhlabathi. Le mithi ekuthiwa iyalapha abantu namhlanje ikhula phansi kwenhlabathi. So inhlabathi yona energy yenhlabathi is so powerful. Iyasuwisa isitha sakho. So makube ngempela sekukubi kakhulu ngiphethe inhlabathi la. Masekukubi kakhulu phezulu kwempilo yakho uyakhona ukukhuleka ngenhlabathi ngoba inhlabathi iphethe bona abathakathi bempilo yakho. Inhlabathi iphethe bona abayenzi ababi empilweni yakho. Inhlabathi iphethe abayenzi ukuhle empilweni yakho. Inhlabathi iphethe all the energies. The power of earth element. Now abazali abashadile noma bashadile kodwa ke kuneyinkinga nasemndenini. So for you ukuthi uyenze iphumelele uzothela inhlabathi like this.
uphethe ini, uphethe abakabo baba ku right hand, left hand uphethe, angithi uzogcwala lapho, angifuni ukungcolisa la endlini. Uphethe inhlabathi both side kabo mama nakabo baba, right kabo baba, left kabo mama, ubheke ukuthi isikali senhlabathi siyalingana. Now uzokhuluma ukuphila uthi ngiphakamisa abakubo baba, abakubo mama, abakubo gogo, abakubo mkhulu, ngicela kumdala ukuthi nayi impande yami ngiyiphethe. Abathakathi bazenzela ngenxa yamacala akhona emsamo. Ngiphakamisa abakabo mama, abakubo baba, abakubo gogo, abakubo mkhulu ukuthi niyongilwisela zona izitha ezilwa nami empilweni yami. La icale khona zipayise, ukupayisa. Yes. Khuluma iqiniso ukuthi wobaqalile labathakathi. Mina ngeke ngathi le moto ngiyithengele mina ngijabulile kanti ngilimaza inhliziyo yomthakathi. Khuluma yonke into kule nhlabathi. Izothi maso uqedile ukukhuluma konke ugcilaza ini, ungakhohlwa ukugcilaza ke manje. Angithi mase sibiza abakabo mama, abakubo baba, abakubo gogo, abakubo mkhulu, sisuke senzani, sifuna ukugcilaza. Abahlambulekile, don't forget that. Ngoba abahlambulekile bayakhona ukulwela impi yangempela. Kodwa laba abangahlambulekanga bangakuyenza izinto ezimbi. So laba abahlambulekile ngicela amanzi ukuthi amandla ukuthi nigcilaze imithe emibi phezulu kwami. La uphethe all the energies zabathakathi zabantu. So uzobu specify ngaleso sikhathi uzobu uvulela ngithi ukhuluma ukuthi ngiphumani phezulu kwempilo nobuthakathi okulapha kabo baba. Mawuceda ngathi iactive kakhulu lento mase kubamba ubumnyama. Mawuceda ukukhuleka kanjalo, please iba emnyango wakini. Khuluma konke, kuyenzeka ukuthi you pray in spirit. Noma makube ku-too close neminye imizi noma angithi indawo azifani, ngithola ukuthi ikitchen la kamakhelwane nibhekene kanje. Uzoyenza lapho mawuceda lapho usukume uyoma emnyango. Mawume emnyango ulahlela phansi inhlabathi yakho, ulahlele phansi inhlabathi yakho. Mawuceda uvala umnyango awusawu kuyophuma. Ungenzele lo nsebenzo for 7 days sibone ukuthi please i-problem eniyenzayo anibuye nikhanyise, especially kulama ingredients esiniphawu na for free of charge. Buye uthi gogo ngiyakhanyisa kungisebenzele. The power of water, angithi manje ubuyaphi, let's say ubuya from kwinhlabathi, angithi izandla zakho ubuye empini. Now you get a bowl like this. A bowl like this ulahlela imali eshayinayo noma ulahlela ilitshe ozobulitholile khona lapho. Ilitshe ngicelisa inhlambululo phezulu komkhuleko ukhanye uzwakale. Then uzothi mawucede uzofaka izandla zombili. Ukhuleke izandla both hands, une connection enkulu yabakini. Une connection enkulu nabamanzi. Khuleka izandla both ziphakathi kwamanzi. Ukhuleke, and ukukhuleka kwakho please don't mix prayers. I always say that. Wazi ukuthi uyele siphi isizathu kulomkhuleko. Siphe asikhulekeli ibusiso, imisebenzi, abantwana ekhaya. Have one prayer point at a time. I will always say that. So that uzobona ukuthi uyaphendulwa kulomkhuleko. Uzobona kanjani ukhuleke ngento ezi5 isiphe. So for you ubona ukuthi umoya in your favor, you need to pray one prayer point. Like ngicela no ukhanya, and izinto enizikhulekelayo you must guard them as well ukuthi you deserve them na. Ngoba awukwazi ukuona la emhlabeni ube necala and then expect ukuthola ukhanya.
Zama ukuthi nikhulekiseni inhliziyo zenu ukuthi ziyophola nezingqondo zenu zingacabanga ububi. Khulekisani inhlakanipho kamoya ukuze uzoyazi izinto ezi very important kwamoya. Inhlakanipho kamoya ingakuvundlulela abathakathi. Niyazi lo. Ukuqalisa ukuphola kwakho kwenhliziyo kula ke manje sozozibonela bona kula uzokhona ke mase bavelile abathakathi uzokhona ukubalwisa kahle. So zikhona izinto esizicelayo khona izinto esingaziceli. Uyakhuluma phezulu kwamanzi uyathandaza ugucile ubheke empumalanga uyakhuleka lamanzi lokuphakamisa izandla uyazinyusa uloku uyakhulekisa kodwa ukukhuleka kwakho one prayer point ukhuluma. Izothi mawuceda lapho ugeza ubuso bakho 3 times. Ngicela ungenzele leyo nsebenzo for 12 days. Then uma umehluko uba khona uzokhanyisa. Angithi uyizweli uzokhanyisa. The power of water element and the earth. Nibheke ukuthi inhlabathi yenzelani. Inhlabathi samba phezulu kwayo, inhlabathi senzela konke, inhlabathi ngicela ukuthi uningenzele ngishilo ngathi lana u7 days then water iyenzani ngicela ungenzele ubani u12 days wonke. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.